Nisafuna ukubalinda nini? Abezi labantu wena ndiyabona abezi lapha. Abezi lapha. Kunini sibalindile? Yazi ukuthi sibindi abantu abangezi. Okunye ubhizi uyayidlela nje endlini silinde yena la. Khona uyimayekala ukupheka. Sabathe simlindi la uyapheka. Nemfuza yaseKapa lempela ngisiyoni. Manje akuthandi lezi zinto zasezayoni. Zinto zasezayoni ziyaphazamisa. Zinto zasezayoni ayiketheki. Zinto zasezayoni asibe isaphela. Hayi bithi. Uyakhuluma umoya, uyakhuluma umoya, uyakhuluma umoya, uyakhuluma umoya. Izimoya yakhuluma. Uthi khona khona Vodacom lapha. Khona ngasikhokha ngesikolelo sama-MTN. Uyakhuluma umoya, uyakhuluma umoya. One, two, seven, eight, number 10, 10, number 2. Babibelakho. Now moya unginike inamba zalotho manje. Babibelakho. 5, 7, 9, 7, 8, 9, 10, 11, 8, 17. Que emoción. Aí vai ver a segunda Sunday. About what's up, Shangana? Big open. Sungala, ebese siyagijima njalo. Asihlangane. Fulan. Hey, uyakhuluma umoya. Uyaphila.
How boy. Eka. Hey, that's not the same. Say half a match. Get him back full of love. Get him. Yes, I can cheer. Yes, half a match. Sotelani.